Happy Sunday, ngiyathemba ne-right. Uyazi ngiqeda ukubuka ividiyo la obunye umfana, angilinakanga igama lakhe cause ividiyo miyingicika nje ngiyadlula kuyona. Uthi usuke uyifake enkingeni uma ujola nontombazane enengane. Okokuqala bafethu, umuntu wesifazane akazimithisi, usuke emithisiwe. Mhlambe wena muntu wesilisa uma uthi awumfuni umuntu onengane usuke unesizathu, kodwa khona umuntu wesilisa ongenankinga nokuthandana nomuntu onengane. If wena ungayithandi into igcine kuwena, ungayisabalalisi i-social media ngoba khona ongenankinga nalokho. Umuntu mefika ezongishela akafuni zona iy'ngane zami, ufuna mina. Wena muntu wesilisa if kuwukuthi mhlambe awunalo uthando lomuntu wesifazane onengane, it's fine, but ungabatsheli abanye abantu leyo nto. Ilokho nje. So nje ezinye izinto siyayikhuluma kodwa okay fine ungayikhuluma into if wena ungayithandi, but khona ongenankinga naleyo nto.